Yabona ezinye indaba akuzona ezokuhlekwa. Kodwa siyahleka ngoba kuyahlekwa noma kufiwe. Uthi usisi nikuphi sisha ngoDisemba umshado we40-year-old virgin. Nikuphi? Sondelani nizongizwisa ngoba hayi cha thina ekhaya sishile sashisisa kuDisemba kuvele kuyisama kushisa kodwa uyabona wona umshado we40-year-old virgin. Hayi usikhipha ukuqina shem. Si right. Qala uJanuary nje si right. Hello, sanibonani Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalwela lwezibhekane zona isihambela likude phezulu. Do join. It's a story time. It's a story time. Lalela. EsangoDisemba yangishisa le ndaba kusavuma nokuthi ngiyiqede nje ingoma ngiyiculele ngiqede. It's a story time. Khumbula, if you want to have your story shared on this platform, DM me on Facebook, Meaningful Conversations with Uzani Mfeka. DM me on TikTok, DM me on Instagram. Anyway, where it's DMable. Ngiyatholakala ku Instagram, conversations_Zandile Mfeka, TikTok, conversations_Zandile Mfeka, Facebook, Meaningful Conversations with Uzani Mfeka. Follow, like, do whatever that needs to be done ngoba indaba iyashisa and indaba ngifuna ukuthi izizibande wena ungakuyitholi kahle. Lalela. Uyabhala usisi uthi yes Sisandile saze sasha ngoDisemba umshado we40-year-old virgin. Uthi ke indaba iqala kanje Sisandile. Thina ekhaya sibabili nje vo esiswini sika mama. Umama washiya nje sebancane, imina engimdala ngiyintombazane, owesibili umfana ongilamayo. Umfana ongilamayo una 27. Mina ngina 32. Ayike impilo ke Nkosi yami siyincenge ke ekhaya siyayiphusha, siyayincenga. Umama washona mina sengithe ukuhlakahlakanipha ke. Kwase kuthi ubaba usanda kushona kubaba about 2-3 years ago. So ubaba abazali bebeshona kanjena ke bebengathathwe entweni ke bashona abazali ke sasala ke ekhayeni la kuboka baba. Uma sisala ekhayeni la kuboka baba sasala ekhayeni no auntie. So okusho ukuthi umuntu okhona phakathi kwaleli khaya oyi elder osibhekile thina uauntie kuphela. So right uauntie usiphethe kahle sihleli kamnandi siyabhatanisa ngendlela esiphatanisa ngayo. Umfana wasekhaya kena ke njengoba emncane nje solo kaqeda isikole Nkosi yami umntakama akaze kumhambele kahle empilweni. Waqeda nje umatric kahle wakhe ophasa kahle kwasho ukuthi uauntie akanamandla ukuthi amse tertiary. Nami angikwazanga ukuye tertiary kodwa ke ngokuthi ngumuntu okhuthele nohlakaniphile bengibamba lapha ngenza ama courses izinto ama short courses lapha nalapha whatever that comes my way. So ngenhlanhla ngakwazi ukuthi ngithole umsebenzi othe ukuba ngconywana nje in one of the companies. So ngisebenza as a receptionist. Uthi umfana wasekhaya bengibona ukuthi lento yakhe yokuthi akuzange nje kumhambele kahle empilweni, akakwazanga ukuqhubeka nesikole nomsebenzi akanayo enhlanhla and angifuni ukungasho Nkosi yami bengimzamisa nami ngifaka ama CV ngimfakele emsebenzini ngimfakele kephi hayi cha umntakama azange azabe nenhlanhla nje ukuthi kumhambele kahle ube nebhado wangempela. Uthi the turnaround yakhe ke manje ivele yashoka sonke. Uze nenye elinye ibhomu esingazange size silindele ukuthi ke nansi into azovela aqhamuke nayo ke sonke we are still shocked with what happened. Uthi Sisandile umfana wasekhaya siqale nje ngokumbona ashintshe ifone, simbone phathi ifone abenayo it's a Samsung engangimshiyele kuyona nje about a year or 2 ago. Nami ngithola amasentanyana ngithola ifone engconywana ngamshiyela leyo phone. Before that wayeziphathela nje iMobicel nje into nje just a basic phone, so eyayisihlupha nayo. So ngase ngithi mase ngi-upgrade mina ngithenga enye ifone ye-contract ngase ngithatha le Samsung yami engangiyisebenzisa ngayinikeza yena. Jiki umuntu sesimbona uphatha amafoni awu2 siyayibona le phone le Samsung engamshela yona kodwa jiki umfana usephatha enye iOnor nje enhle which is ngiyayibona ukuthi it's iOnor close to latest kulama Honors cause nendlela evuleka ngayo opheqa nje baba phone. Ayi nginganaki ngithe ngisabhekela ukuthi umfana uphatha ifone nini asitshele ukuthi uyokwenza i-driver's license. Well i learners wayenza
wayiphasa ya expire, waphinde wayenza wayiphasa ya expire. Kwawukuthi amandla anginawo kahle ukuthi ngimuse ke ayoqhubeka ayoqedezela enze i-driver's license ngokuphelele ngoba manje imali ayizi kahle. Ngiyasupporta la and nami nginey'ngane zami eziwu-2 ey'hlala khona la ekhaya. So abekungahambi kahle financially kwaze kwawukuthi iya-expire-ke nale yesibili i-learners ebekade seyithathile-ke. Nango-ke jikijiki uBhutiza-ke esephetha esha amashushu ethi yena uyoqala phansi kabusha uyokwenza i-learners yakhe, uthole i-sponsor. Hayi singayinaki indaba ye-sponsor, okay fine ke ngimjabulele ukuthi at least khona into ezokwenzeka ayenze i-learners aphasa aqede. Uthe makaqeda ukuphasa i-learners waphinde wakwenza i-driver's license kwa-right kwahamba kahle konke. Uthi yonke lento yenzeka fast and mina ngiyinakile because ngifocuse ey'ntweni ey'ningi. Umsebenzi ngapha ngibheka ikhaya ngapha ngibheke no-aunty ngapha. U-aunty vele usewumuntu esethe ukukhula kodwa hhayi kangako ngoba uyakwazi ukubamba amatoho here and there kodwa akuyona into estable and unabo abanye abantwana u-aunty bakhe naye ababili, oyedwa uhlala nathi oyedwa akahlali nathi. So ngibheke wonke lo mndeni kusho ukuthi izingane zami eziwu-2 uyena kanye no-aunty kusho ukuthi mase siphelele nje sonke i-2 yami ile 1 ka-aunty u-aunty nomfana wasekhaya kusho ukuthi sonke mase siphelele la endlini so-5. So it's a whole load for ukuthenga igrosa for abantu abawu-5 nokuhambisa izingane esikoleni at the same time. So kuningi uyazi nawe sisandile ukuthi impilo expensive. So yeah. Kodwa into engimangazile ukuthi ayi impilo nje kuBhutiza ngivele ngayibona ishintsha fast. Nini uyokwenza i-license, nini wayiphasa, nini afike ehamba ngemoto esingayazi ukuthi ekabani athi ekamnganakhe. Hayi singayinaki le ndaba ukuthi imoto ekamnganakhe athi umnganakhe nje hayi akana umuntu ongenankinga uthe angapractice ngemoto yakhe aze ajwayele ukudrive imoto kamngane. Ngibambe lapha emotweni kamngane. So uthi uSisters uBhutiza akugcinanga lapha ekutheni efika edriver ngemoto kamngane. Uthekusuka nini uBhutiza sekunokufika nje ephetho plastic base-Spitz, nini usenokufika nje namateka amashenike, nini uBhutiza usenokufika nje nale moto kamngane wakhe gcwele igrosa ngemuva, phathela abashana into ezimnandi kudliwe chochozo sekele. Ngitshela nje ukuthi sisandile thina uDisemba nje owethu ubuqhakazile ngendlela emangalisayo. Yonke lento sisandile iqala last year 2025 ngabo March. Yonke lento engikubalisela yona ukuthi i-license, i-learners, izingubo zokugqoka yonke iza kancane nje iloke inyukela nje kancane June July kanjalo impahla zasebusika ezintsha esingazazi uzithatha phi into ezimnandi nani useyinto nje enokunyamalala futhi ngama weekend nje. Sisi masimbone postile ukuthi umfana wasekhaya ke bengesiyena umuntu okhonzile ukuphosta ngoba phela ama-data bebuya short. Uthi hayi ke ngiyambona manje uBhutiza usenokuthi nje kuhlale ukuthi vama status nje uzikhiphile somewhere endaweni thizeni kodwa akabonakala umuntu wesibili omthatha ama-pictures. Okay. Uthi hayi ngiyibuke lento ngithi mina inkosi yami umntakama uyajola kusho ukuthi lo muntu ajola naye umuntu wesifazane mhlawumbe osebenzayo uyamthanda ngempela. Hayi ngimjabulele ukuthi hayi umntanakama nankosi yami awubandla waphuma estressini mhlawumbe lo muntu ajola naye sengaze amzamele nomsebenzi naye ngoba mhlawumbe umuntu onebhizinisi or mhlawumbe kodwa nje kuyabonakala ukuthi umuntu omikahle. Uthi sisandile sithe sabheke leyo kuthe ngabo October wakhuluma indaba ukuthi ufuna ukushada. Hayibo sathuka sabambelela ekhanda. Hayibo ufuna ukushada una 27 ufuna ukushada ukaze usebenza impilo yakho nje kwenzakalani ngelife yakho usichazele ngoba siyabona ukuthi uyashintsha nje gradually ubuya nemswenko ubuya nezinto lamagama usunokubuya negross ngeke sikubuze phela ukuthi igross ukuthi isathi uthi ngibe concerned ukuthi zibani hayi ngeke ukhonqinisa umntakama usuwenza ubugebengu yini. Ngiyazi ukuthi impilo ayikho lula mhlambe engabi khona ilula kwempilo uye wabona ukuthi i result to crime. Ngicela ungisize Nkosi yami ngoba if kuukuthi wenza ubugebengu buyeke ngoba mina angeke ngikwazi ukutholela abameli mzukwane so ngene inkingeni ngempela bakubhele out. Uthi ayikhuleka sisi ngeke kudingeke ukuthi uzithole ukuthi uthola abameli ngoba into engiyenzayo it's something nje engeke ifake umuntu enkingeni. Ngiright mina kodwa nje engikushoyo ukuthi ngisemathandweni. I've met somebody, I am happy with this somebody and I want to get married and I want to get married ngoDisemba ngoba lo muntu lo uyazalwa ngoDisemba. Makazalwa ngoDisemba siplane ukuthi yonke into siyenze towards uDisemba kwenzela ukuthi sizoshada kahle ngebirthday yakhe
yakhe kuDisemba ukuze kube mnandi sibe nje noDisemba nje yabo. Ola oqhakazile omnandi omncwa osweet yabo. Uthi hayi sishayine ngamakhanda sino anti sigqumuze le ndaba ingenzi isense at all. Ngilandele ku-part 2 uzoyizwa kahle ukuthi uBhutiza ushada nobani, uyithathe imali yokushada, uyithathe imali yokulobola, ibambe ku-part 2.